Engizobhala lethinta iPhalamende. Comrades, lethinta iPhalamende nansi. UPresident Zuma, asilalelaneni ngoba uPresident Zuma, even before ama-elections, campaign ngento ethi uma ngabe ulida ngala waya ephalamende ngala, okusho ukuthi uzohlehla. Nayi-ke uPresident Zuma ngaze ashintshe nobhali, kodwa we are waiting for the next order. Sisebenza ngama-orders la kuMkhonto weSizwe. Ayikho into okuthiwa i-bottom to top. We don't have views for now ngoba sinawo ama-structures. Uma singalalela ama-views awu-5 million, uZuma ngaphathwa ikhanda. Sisebenza nge-order. I-system esiyisa is top to bottom. UPresident Zuma usho something, udilike, usebenza nabaholi naba leyo nto idilike njalo izifike kuthini. Uma ufika nama-views Wethu phansi nge-GNU, phansi, phansi nge-Government of No Unity, phansi. Comrades, ngiyanibingelela nonke. Igama lami nguThulani wakaShongwe, oyisekela lakanobhala u-Arthur Zwane. Ngiseva under the leadership of umholi we-South Africa, the current president, ubaba uJacob Zuma, ugedle ihlekisa. Anybody can dispute and say there's a president, but i-president ye-country lethi mayikhulumile kuzwakale. Ngifuna ukuthi uMatamela akababize, akabize ezakhe kanje ezinganamabhasi ziyizela ngezi asizukuza kanje. La kukhona umuntu olove emsebenzini, la kukhona umuntu olove esikolweni, la kukhona umuntu ongasebenzi, la kukhona umuntu obonayo ukuthi izwe liyahamba ngoba ligcwalisa izisu zabantu. It can't be, comrade, ukuthi Ngicela ungiyeke, sifuna umuntu ogqoka kahle, onemali, oyiphethe kahle, oyiphethe kahle, ogqoka kahle. Inhliziyo ifana simele narifesi. Inhliziyo.